18 sithi sithandaza sicula sibe sesivulile 1 Peter 1:18. Khohla ukupload ama-video so angeke ngiyi-visualize yonke le. So visualize just ukucula. Ma? 1 Peter 1 Peter mhlawumbe udokile. 1:18. 1 Peter 1 sengibonile. Igazi lemihlatshelo yonke yabaJuda lalingelu qeduvalo lingesosu kona kodwi gazi lika Kristu ela palazwayo lisusazo ke izono liqedicalanya ngokukholwa ngiyabeka isandla sami ke phezu kwekhanda lemvana ngivumiso nozam sengi yame tembalo owa nigelwa le Golgotha ngezono zam neza bantu bonke ilo nali ithemba lam ngonke nangalole ngohubane siqokunam ngibongelo nanje. uPetro ukhuthaza abakholwayo ukuba bahambe ngobungcwele. Ithi 18 singayicala ku-17 siya ku-19. Uma nimbiza ngokuthi baba, yena owahlulela yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi buso, anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawoyihle ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide, kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi elewundlu elingenacala elingenabala. 18 nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawoyihle ngezinto ngaboyihlo kanjani ulokuthi ngaboyihle ngaboyihlo
No, awusho kanjalo. Ukusho kusithuba. Ngezinto ezibhubhayo ukuthi siyaxwayiswa la ukuthi sazi ukuthi ekuhambeni kwethu Asindiswanga ngezinto ezibhubhayo ma. Asho njalo. asihlengwanga ngelokhuzana, asihlengwanga ngezinto ezibhubhayo, sahlengwa ngegazi likaJesu. Igazi likaJesu elingelinganiswe nalutho, igazi elingabileyo, igazi likaKristu elewudlu elingenacala, elingenabala, ngoba uJesu Kristu wayengenacala, wayengenabala, kepha igazi lakhe lachitheka esiphambanweni. Igazi lakhe elingenacala, ngoba phambilini abapristi bebenza abantu bebevuma izono kubapristi, njengoba ngibona naseRoma, angithi uFara uhlala ngale bese ifesteleni ngale linesefa, awumboni umuntu ongale kodwa uyakhuluma naye ukuvuma izono zakho lapho. Kusho ukuthi umpristi uzathi ngemva konyaka nje yena azibukise kuNkulunkulu, niletha igazi, mhlambe niletha imvu yokuhlatshwa, nizocela intethelelo ngayo. Abangenayo imvu baletha amajuba amabili ahlatshwe, kuchithwa igazi lalo lichithelwe lapho e-altari, kanjalo njalo. Bese kuthi kupheleni konyaka umpristi yena uqobo lwakhe azimukise ngale kule ndawo engcwele naye ayocelela izono zakhe, yabona. Manje uJesu Kristu yena ngegazi elingenacala wanikela ngalo ukuze sihlanjululwe thina, sithethelele izono. Obaba bethu basishiyana neyayifana malelokhuzana le, emagolide, zesiliva, zonke izinto eziphathekayo, kodwa yena akasihlenganga ngalezo zinto, asihlenganga ngalezo zinto. Sihlengwe ngegazi lemfana elingapheli amandla, elihlala linamandla njalo. As long thina siseza kulo, sivuma izono zethu kulo, uJesu sathembekile namhlanje, njengoba athembeka ngokuya esiphambanweni ayosifela. Njengoba sisevuseleleni inkonzo ye-Good Friday, sivuselela lokho ukuthi uJesu wasifela, sathengwa ngentengo ephakeme edlulisa zonke intengo ezikhona emhlabeni, ngegazi lomuntu ongenacala. Amen. Amen. Siye ku-4:5. Lethemba lo owanikelwa le eGolgotha ngezono zam nesam bantu bonke ilo nali ithemba lam ngonge nanga lole ngobane sikogunam ngibo ngelo nanje.